Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Isilo sithi kumele kuvikelwe okuligugu kubantu. Kubungazwa indlovukazi uGwabini kanti abazali bavale isikole eNdwedwe. Izindaba ze1KZN NTV zifundelwa Siyabonga wakaduma nina bezulu edume esandleni siyakhuleka. Isilomiso uZulukazi lethini singathe imbizo esigodlweni emashobeni ophongolo nalapho besokhuluma kakhulu ngodaba oluthinta ukuvalwa kwebhange iThala kanjalo ke nokungaphathwa ngendlela kweNgonyama Trust okuyiyo eyengamela umhlaba wesilo. Kuhlalikwe amahlazo ngokuphathwa komhlaba weNgonyama Trust nowenganyelwa ibhodi leNgonyama Trust Boarding ukuvalelwa ngaphandle kwesilo uMrs uZulukazi welithini nokuyena sihlalo waleli bhodi ezinye zezinto ezenza kuba kungasebenzeki ngendlela kwaleli bhodi. Uzokhumbule ukuthi isilo sakubeka kwacaca ukuthi sifuna lihlakazwe leli bhodi elaqokwa yilo wayengungqongqoshe ngaphambilini uThoko Didiza oyilunga lebhodi. UDokotela uThandiwe Dlamini ukhipha amahlazo ngokwenzeka kuleli bhodi. Ngicela ukuchaza umhlaba weNgonyama ukuthi uhlukene kanjani. Kukhona umhlaba ongaphansi kwamakhosi nama traditional council to ama-TC land. Kukhona umhlaba ongaphansi kweNgonyama Trust ongenawo amakhosi noma ama-traditional council. Lo mhlaba loyo ongenamakhosi uphethwe iNgonyama Trust ngqo. Ipolicy yeNgonyama Trust yokwaba imali ikhuluma ngomhlaba ongaphansi kwama-traditional council. Ithi ku 100% wemali eqoqiwe u10% uya enkosini yendawo, u75% uya emphakathini, u10% uya kwitrust ukuthi ikwazi ukumanage itrust, u5% uya kweNgonyama akuwona wayo ukuthi ibhekelela amakhosi angena ama project endaweni zayo. Umbuzo omkhulu uthi lona umhlaba ongaphansi kweNgonyama Trust directly iphe yawo ipolice ngoba kulowo mhlaba zikhona izinto ezenziwa khona ama project iya kuphi lo mali asitshenwa lutho ngayo kunoma ama financial statements noma yini enye eshiwoyo ekhuluma ngomhlaba kodwa lowo mhlaba kunabantu abarenta ukuwona kunemali ekhokhwayo iya kubani leyo mali kukhona ama crimes enziwe la khona ubugebengu obenziwe la okuwukuthi kufanele kuthathe izinyathelo zomthetho. Eyokuqala ileya yokuntshontshwa komhlaba waseHammersdale udayiswa ngo30 million abanini bomhlaba angatholi lutho iNgonyama Trust ingatholi lutho. Kumele kube khona icala elivuliwe crime leyo. Okwesibili ile imali lezi ezintshontshwayo ze rent kule mhlaba engithe umhlaba ongaphansi kweNgonyama Trust kufanele senze iland audit so uthole lo mhlaba ongaphansi kwetrust ukuthi ukuphi ungakanani unamapha ama projects obani abadlayo kuwona ukuze leyo mali leyo nalendala sebayidla bayibuyise bese siyabaphuca umhlaba abanali ilungelo lokuthatha umhlaba weNgonyama bawurentise sengathi owabo badla imali. Eminye lo mhlaba isidayisiwe asikakayitholi sisazoyithola ngoba kufanele siphenye. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uthula umbiko wethulwa amakhosi kulowo ungqongqoshe wezomhlaba umzwanele Nyotso nalapha amakhosi akubeka kwasobala ukuthi afuna lihlakazwe leli bhodi njengoba engajabulile ngokuphatha kwalo. Amakhosi kanye nabantwana baseNdlunkulu bahlangane Olundi ngomhla ka23 kuNhlaba kulo nyaka ophezulu emva kwezingxoxo ezijulile amakhosi athatha inqumo esizozethula kumhlonishwa ungqongqoshe namhlanje. Kususelwa kulezo inqumo kanye nokungagculiseki esinakho ngesakhiwo sebhodi sicela ukwedlulisa kungqongqoshe ukuthi ibhodi Ngonyama Trust malihlakazwe. Kuyacaca ukuthi
itrust ayisoze yasebenza kahle uma kukhona ukungaxhumani kahle phakathi kwebhodi nosihlalo webhodi okuyisilo samabandla, futhi ayisoze yasebenza kahle uma kukhona ukungathembani phakathi kwebhodi nomkhuseli isole trustee ebhekele umhlaba wabantu bakhe. Isilo uMisuzulu kaZwelithini siphawulile ngokungaphathwa kahle kweNgonyama Trust Board nalapho siwuhlalo wakhona kodwa sivalelwa ngaphandle yilowo oyisikhulu esiphezulu ekubeni singusihlalo waleli boarding. Nina besilo ngoba ngisho nje ukuthi bekuyisiqalo lesi semihlangano ukuthi nikhanyiseleke ukuthi kwayona iNgonyama iwusihlalo kulomsebenzi eningithume wona njengesizwe. Mina ngisenkingeni ngeNgonyama Trust, ngikhathazekile kakhulu. Amakhosi ngiyazi sawubambisana. Ubhlungu ngoba kwayona inkosi uMkhize ukuthi ikuvumelana ukuthi ingasayina izenze mina. Ngisazolifakela amehlo udaba lwenkosi uMkhize. Nina besilo ngicela ukuba ngidlulele phambili kulokwethala. Ithala nakhona kuyafana. Kuyafana ukwethala. Sibacelile ukuthi abeze namhlanje. Abangeza. Becelwe inkosi yabo abangeza wathani ngayi lapha lowo. Uyabona ukuthi laba bantu basebenzisana nalaba bantu abangiphikisa ukuhlala kwami kulesi sihlalo. Ngoba yakusho yakudalula iNgonyama Trust ngelinye ilanga ukuthi bona abasebenzeli indlula mithi bona. Ngalamazwi nina besilo bewuthi sikhanyiselane nje usazawubizwa ngoba kade kukhona amakhosi nje sisazawubizwa uZulu wonke khona lapha eMashobeni nesizwe neinduna ke bebeke nabo izikhalo zabo ngoba sekucacile inkinga yiningi. Laba bantu mina ngizawubeka nje besobala nabesilo ukuthi into ephazamisa ithala neNgonyama Trust niyothi ngasho khona iqembu elithile lepolitiki elinesandla semfene kulento niyothi ngasho. Abantu abebehambele lembizo basale bebambonga ezantsi ngenxa yezinkulumo ezivelile ngokuphathwa kwaleli boarding. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMashobeni kwaNongoma. Inkosi yesizwe sakaButhelezi umntwana uZuzifa Buthelezi uthi likhulu iqhaza elibanjwe uNdlunkulu uGwabini esizweni samaZulu, ngakho ke kubalekile ukuba ahlale eqhakanjiswa njalo njengoba kunguye kuphela indlovukazi edla anhlavana embusweni wamaZulu. uNdlunkulu uGwabini uchanguzele nesilo esabuza uBhekuzulu kaSolomoni uzobeke ehlanganisa iminyaka engama-28 edla anhlavana kusasa edilini elizobe kwaNongoma elizoqala ngenkonzo. Kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphansi oGunjini Primary eNdwedwe ngesikhathi kuqhubeka umbhikisho wabazali bekhala ngezinkinga ezibhekene nalesikole. Uhlalo wesigungu sabazali esilawula isikole uSikhumbuzo Magwaza uthi sekuphele iminyaka lesikole singenamanzi kanti sekunzima kakhulu, imali esixhaswa ngayo umnyango wezemfundo kasiyitholi nokwenza kube nzima ukufundisa. Abazali bezingane zesikole samabanga aphansi eNdwedwe bavuke umbhejazane bazivala ngombhikisho njengoba bekhala ngomnyango wezemfundo ongasinakile. Isikole udepartment akakhokhile isikole asinamali, asinalutho isikole.
njengamanje njengoba unyaka uqalile sivule uyekole lokho kuholela ekuthenini abafundi baswele ngisho izinto zokubhala baswele ngisho i-stationery ama-exercise abanalutho izinsiza kufunda abanazo nhlobo abanalutho nhlobo kuze konje kuze kuphoqa ukuthi uthisha omkhulu nabambisene nabo ebese bezama ngayo yonke indlela ukuthi bathole lokho okuncane ongatheni okuzokwenza ukuthi abafundi bakwazi ukuthi bangene emaklasini uqhubeke ukufunda ngoba ngeke kuze kulindwe phela uhulumeni ngenxa yokuthi yena akakhokhile ebese kuzolindwa yena ngesikhathi sakhe esingasazi isikhathi sakhe ukuthi sona siphi ngoba manje impendulo ephelele asinayo uthi yena kahle kahle uyimisele ngani ngoba phela unyaka uyahamba njengamanje sekuzoba sizophela ithemu yokuqala. Ngokusho kwabazali izindlu zangaseseka ayisebenzi nokwenza ke kube nephunga elibi elixake othisha nabafundi. Uhlelo lokuphakelwa kwezingane luphazamisekile nalo ngenxa yokungabikho kwamanzi. Ingane ithwele incwadi ithwele 2 litha ukuthi ikwazi ukuvikela isimo sokuthi igcine ingaqulekanga. Lokho kuyayisinda ingane. Izofika esikoleni vele isikhathele ngokuthi ithwele 2 litha wamanzi. Ngeke kunzima. Kufanele igcine ingane zethu ihambe iqosha mhlawumbe ngaphandle ngosimo sokuthi seyibalekela ama toilet anezilwane. Ngeke. Lesi isikole esibude buduze nesikhungo sikamasipala iTheku esigcina amanzi njengoba kunamathangi amakhulu asabalalisa amanzi eindaweni ezahlukene. Kuzokhumuleka ukuthi ke iziko lezindaba phambilini libeke kabanzi ngembhikisho yomphakathi wakule ndawo ukhala ngayo inkinga yamanzi. Laba bazali bathi ke sebehambe kwaguga isicathulo bezama ukuxazulula lolu daba. Size saphoqeka njengomphakathi sihambe Ottawa socelela ukuthi ama-Vatican alethe amanzi la. Bakhala ngokuthi bona uDepartment of Education awubakhokhele. Njengamanje ke ngoba ingane ifunda kunesifo esikhona abathi foot and mouth disease. Kufanele kube khona inhlanzeko. Lezi ingane lezi izosithola kanjani inhlanzeko amanzi engekho. Amanzi selokhu agcina la kuba khona kuba ukulethwa la ngo-October last year 2024. Till kuze kube manje amanzi awekho. Nomphakathi uyasafarisha amanzi afika once a week. Akahlala u10 days wonke amanzi engenawo. Yonke lento iyasilimaza kumphakathi. I-Department of Education sicela ikwazi ukulungisa lento ngokusheshsha. Ngoba mengakwazi ukulungisa lento ngokusheshsha, sizophoqela ukuthi every day sibe la siphoqela ukuthi ingane zethu ingaphinde zesikoleni ngoba ngithi ayikwazi ukuthi ingane zika esikoleni zingenama. Imizamo yokuthola abomnyango wezemfundo esifundazweni iyaphudzile eindabeni ze-1 KZN TV. Kube kuntombi khona Mvubu Endwedwe. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabezene nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele menguthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zambaphambili namhlanje. Isilo sithi kumele kuvikelwe okuligugu kubantu. Kubungazwa indlovukazi uGwabini kanti abazali bavale isikole Endwedwe. Usekela ngqongqoshe wezesayensi kanye nezobuchwepheshe kuleli uNomalungelo Gina ushayele ihlombe isinyathelo sikamasipala uMhlathuze ngohlelo olusha lwezemfundo olubizwa ngeDepartment of Science, Technology and Innovation oluzogxila kwezobuchwepheshe kanti ke kuhloswe ngalo ukuthuthukisa ezemfundo ezikoleni ezingaphansi kamasipala uMhlathuze. Usekela ngqongqoshe wezesayensi nezobuchwepheshe kuleli uNomalungelo Gina uthi ukwethula kohlelo lweDepartment of Science, Technology and Innovation esikoleni ezingaphansi kamasipala uMhlathuze luzolekelela kakhulu abafundi ekutheni ke bengene emkhakheni wezesayensi esikoleni. uMasipala woMhlathuze usisebenzisana kakhulu nawo ekutheni banentshisekelo nabo ekutheni sikhulisa kanjani ngapha emkhakheni okuthena abantwana bethu abathathe kakhulu bangene kuma STEM subjects. Ama STEM subjects la sibala khona lezi ifundo ke ezikhuluma ngo mathematics, so science, technology, engineering. Lokho ke sithokozisa siwumnyango waka Science, Technology and Innovation because amanye ama subjects lawo esazi ukuthi awumgogodla womnotho wezwe. Yila esithi ama skills adingekayo for ama careers e future. Abantwana bethu bayadinga kakhulu ukuthi siba encourage ukungena ngalabo.
Siyasebenzisana kakhulu ke somnyango waka Science Technology Innovation nomnyango waka Basic Education nomnyango wa Higher Education sibambisana nawo ngama stakeholders ne private sector ekutheni siyuthuthisa kanjani ngamekuza kulawo mkhakha. Lolu hlelo lwe-DSTI lwethula emcimbini lapho beklonyiswa khona abafundi kanye nezikole ezenze kahle kwimiphumela kamatikuletsheni ngonyaka 2024 ngaphansi komasipala oMhlathuze. Sibungaza umuzi wonke waseMhlathuze ngasohlangothini lezemfundo ngemkhomelo emihle yacoshwa iklasi lika matric lika 2024. Umeya ke wenza into enhle ngoba uhlelo ukuzokhomelisa abafundi abathe baphumelela kakhulu. Kodwa kuhle kakhulu ukuthi akugcini ngokubaqomelisa ngeindondo. Abaningi babo bazocosha nenkece yokuthi bakwazi ukuthi bayo register kumanyuvesi ahlukahlukene. Umeya kamasipala oMhlathuze uXolani Ngwezi ngesikhathi ethula inkulumo yakhe kulomcimbi uthi useka igalelo lemfundo. There are a lot of efforts that government in the city of Mhlathuze and provincial government and national government are putting to ensure that they assist our capabilities economically as Mhlathuze ukuze kukwazi kube namathuba omsebenzi. But these kind of jobs that are coming without you from the city of Mhlathuze investing and getting educated, you must forget you will be spectators in the economy of Richards Bay and the city of Mhlathuze. So all these things we are preparing you to meet the demands of the economy. The mismatch that is spoken about these days can only be addressed by the fact that abantu bazofunda bafunda izinto ezinjani relevant to what is needed in the economy. Uhlelo lwe-DSTI okwamanje luzosebenza ezikoleni ezintathu ngaphansi komasipala oMhlathuze. Izindabeni ze-1 KZN TV kuba inkosi Mthembu eMpangeni. Iqembu le-Democratic Alliance lihambise uhlu lwezikhalazo namuhla kumasipala iTheku bekhala ngenkinga yamanzi. Umholi we-DA KwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthi inkinga yamanzi kuleli dolobha isinesikhathi eside ingalungiswa futhi bengatholi izizathu zokuthi kungani lenkinga ingalungiswa. Laba ke basola inkohlakalo nabathi nuka phu kulomkhandlo. Laba ke babuthane ngaphandle kwezizwe zomkhandlo eTheku ukuzwakalisa ukukhathazeka kwabo nangezingqinamba ngokuhluleka lo masipala ukuletha izidingo zomphakathi ekakhulukazi ngokushoda kwamanzi ezindaweni ezakhele idolobha. Bathi ke ngaphezulu kweminyaka eli-15 behluleka ukuzama ukuguqula isimo sedolobha njengoba ke baqala ngokuthi ke betha kusule lo wayengumeya wangaphambilini isikhala sakhe esabe sesivala uCyril Xaba kodwa ke naye ubukeke ehluleka. At first we demanded the resignation of Mxolisi Kaunda, the mayor then. He was replaced by Cyril Xaba, but clearly nothing has changed. All that we hear is that there's talk shops about addressing the problem of water. The water losses still remain. The challenges of getting water into the taps at home still remains. So our protest today is against the ANC and against the city manager, who should ultimately, as the accounting officer, be the one responsible. Yet he's missing in action. We never see him out in the community. We never see him giving us updates on what the plan of action is. So today was once again just to highlight our frustrations and to tell the community of eThekwini, we are fighting for you. uRogers uthi ke ezinye zezinkinga ababhekene nazo ukulinyazwa kwengqalasizinda yamanzi nathi ke kuyinto yamasibomo athi ke yenziwa ngabathili ukuze bazuze ngalokhu ukuze kufaka ama-water tankers nokudla ke umasipala imali ngaphezulu kwa-15 million rand ngenyanga. A lot of the challenges that we face, there's actually damage to infrastructure and sabotage to infrastructure. Now, why would you damage infrastructure? Well, you have to join the dots and say, if we have vehicles who are supplying water and are charging the municipality, then those tankers are in fact making money out of a crisis which is facing the city. I'm told by the councillors that up to 50 million rand a month is being paid on water tankers. I'm saying Section 160 of the Systems Act allows us to appoint an investigator or to start a forensic investigation into what appears a corruption
and a mafia syndicate around water tanking in the city of Durban. Amanye amaphuzu abalulekile kuhlu lwezikhalazo abalidlulisele kumasipala ukuthi ke umphathi kamasipala Sule esikhundleni inhloko yezamanzi isule ngenxa yokwehluleka bafuna ke umeya abeke izizathu ezicacile ukuthi ngane laba bengamele bekhishwe noma basule esikhundleni sabo. Bafuna ke iSIU iphenyeke ngemali ngo50 million randi ekhokhola ama water tankers angaphandle phecelezi outsourced nokunye ke okuningi. Laba ke banike izinsuku ezili18 ukuba bephendule kulokho. Lokho wesigungu esiphezulu kulomasipala uthi yize noma benawo awabo ama water tankers kodwa ke sikhona isidingo sokuthi ke beqashe angaphandle ngenxa ke abantu abaningi noma umthamo omningi wabantu abadinga amanzi. The city we have our own water tankers which are branded, which delivers water to the communities, but we also contract out because of the demand to private water tankers. But if they are taking water from the municipality filling points and selling it, that's a crime and those people must be arrested. So that's why we are saying communities must come forward and report these incidents so that we can investigate, because we cannot stand here and say everyone who's getting water outside of the municipality tankers, it's a crime unless we've investigated. Lezi indaba z1KZN TV ngingusamkeliswe Nqulunga ngiseThekwini. Inkantolo kaMantshi empangeni ilihlehlisele umhlazi ngama-29 icala elibhekene nowesilisa oyisakhamuzi ngaphansi kwesizwe sakwaKhoza kwaBhejane ngasenseleni omangalelwe yibamba bukhosi esizweni sakwaKhoza ngodaba oluthinta ukuthi wasebenzisa umhlaba okungowenkosi ngokungekho emthethweni. Kule ndawo ke kuthiwa lona omangalelwe wayalela amalungu omphakathi ukuba akhe kule ndawo ngoba ethi ke umhlaba wakhe. Amabutho kanye namalungu omphakathi abaphume ngomningi bawo ukuzokweseka ibamba bukhosi lesizwe sakwaKhoza enseleni enkantolo kaMantshi empangeni ecaleni lapho limangalele khona oyisakhamuzi sendawo okuthiwa wagwamanda endawo yenkosi ngemthetho wayalela abantu ukuba bakhe kuyo ngoba ethi eyakhe okwaholela ekutheni inkosi ifake isimangalo. Kuvele ukuthi ibamba bukhosi labe ke selimbize kaningi kuba ke bekhuluma ngalodaba kepha ke wengavela okwaphela ukuthi ibamba bukhosi unolwazi Khoza afake isimangalo. Inkantolo kaMantshi asempangeni icala ihleseleke isonto elizayo mhla zingama-29 ezindabeni ze1KZN TV kube inkosi enhle Mthembu empangeni. Ake siphinde futhi sihlabene nalo elinye ikhefu sihlangabezene nezinye masibuye. Sekubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Isilo sithi kumele kuvikelwe okuligugu kubantu. Kubungazwa indlovukazi uGwabini kanti abazali bavale isikole eNdwedwe. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu-18.34 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.22 maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u-19.22 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,919.17 i-ounce kuthuwelo ongahluziwe ube u-$76.48 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezimidlalo. Seliphindela kadla izembe komunye wabaqeqeshi abahlonishwayo kwiligi enkulukazi kuleli yePSL obeqeqeshi iqembu Marumo Gallants uDan Malisela. Lokhu ke kulandela ukungenzi kahle kwaleli qembu njengoba ke lisanqobe kuphela imidlalo emine kweli-17 kanti ke manje lihlezi endaweni ye-18 ngasemsileni. uMalisela ukhonjwe indlela kuleli qembu kanye nobe ngumqondisi walo uMolefi Ntseki. uMalisela uthathe izintambo kuleli qembu ngasekuqaleni kwesizini kulandela ukuxoshwa kobeqeqesha leli qembu uDaylin Kerr emva kokungenzi kahle kweli qembu ngaphansi ke kwesandla sakhe. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka.
Zulu Mnyama undlela zimhlophe ngiyazivale bese kuphathele zona namhlanje sihlangabezana noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.